lapho inkosi yaManaza ethunyazwe lezulu isibizele khona abheka abezayo enkonzweni, besibona nabantu abangekho lapha abangayigqoki ingubo emhlophe kodwa bebekhona bebamanya nathi phansi. Esingazi abanye bayafisa ukwazi ukuthi lokhu kuphithize kusekwenziwa amaNazaretha kanje kusuke kumalana nani, ngoba abanye bezosisho namalive emsebenzini, nabanye besuke iy'nkalo ngey'nkalo, amazwe ngamazwe beze kulo mkhosi okuthiwa igama lawo ubheka abezayo. Mhlawumbe uba umshumayeli engasithatha sibeke ukuthi le nkonzo ingani, futhi ibaluleke ngani kumuntu, ithinta amarazi kuphela noma ithinta wonke umuntu ophilayo nje emhlabeni, odla nhlamvana noma nje ihamba ize ifike iphi? Angibonge kafishane nje ngingazoba mude. Lolu hambo ekade siluhamba izolo lwenkonzo yakwabheka abezayo lubaluleke cishe ukubaluleka kwalo ngalifanisa nalolu suku ekuthiwa umdedele. Yeah. Makusuka ngena umdedele ngingalufanisa futhi nalolu suku lo okuthiwa kuleli bandla usuku lokubingelela intaba. Ngilifanisiswa yini lolu suku lwayizolo lwenkonzo yakabheka abezayo nalezi insuku, ingoba usuku oluthinta noma inkonzo yakabheka abezayo ethinta kakhulu abantu abangasekho emhlabeni. Into ke mayisuka ithinta umuntu ongasekho emhlabeni, njengoba sazi nawe wazi, bazi nababukeli ukuthi awube umuntu opheleleyo empilweni uma uqhelelene nabantu abangasekho, ngoba uNkulunkulu usebenza kakhulu ngabantu abangasekho. Manje umuntu esuke ephambene nabantu abangasekho, lowo muntu ufanele usuke ngisho eduze kwakhe, akufanele ukhulume naye ngoba uzokulimaza kuqhathe noNkulunkulu akuqede, ngoba uNkulunkulu kuma nje ezulwini akahlezi nathi thina esiphilayo. Bancane kakhulu abantu abaphilayo, bakhona uthi uShembe bakhona. Yeah. Bancane kakhulu abantu abaphilayo abakwazi ukubala semhlabeni baphinde babe sezulwini, bakhona. Ukhona umuntu othi uNkulunkulu angangitshontsha hlamba kuyise ezulwini, uthi uyafika ezulwini ufica umuntu okhona la emhlabeni. Bakhona abantu abanjalo, ngoba uShembe akayikhulumi into engekho. Oba la emhlabeni phinde bese abe la emhlabeni aphinde abe sezulwini. Bakhona abantu abanjalo. Lolo hlobo lalabo bantu ilolu hlobo labantu badaleka kanje uShembe mayichaza. Yeah. uNkulunkulu mhla efika phezu kwentaba inhlangakazi ezogcoba uShembe, ezoguqula uShembe kuthina nabe umuntu, emenza abe uNkulunkulu. Wafika uNkulunkulu nebandla ley'ngilosi eza ayihamba nazo, uPombela wayibona. Wathi uNkulunkulu mayesenze yonke le nto ayenza kuPombela, le eyenza ubaba mkhulu azwakale esethi ngikhuphuke ngumfo kaNhliziyo kodwa sengehla senguyise wezizwe zonke. Le nto uNkulunkulu afike wayenza kuyena yile eyamenza waba uyise wezizwe zonke. Yile eyenza uShembe angabizwa ngomprofeti, angabizwa ngombhishophi, angabizwa ngomfundisi, angabizwa nge-archbishop, abizwe ngoNkulunkulu. Yile nto uNkulunkulu afika yenza ku engeke ngayichaza-ke enesikhathi sawo uma kungathiwa nangichaze. Yiyo le eyenza uShembe abe uNkulunkulu. Laba bantu engikhuluma ngabo-ke abambili eyedwa bavela lapho. uNkulunkulu wathi mayeseqedile ukumgcoba, uthi uNkulunkulu ngizothatha ubumina Shembe ngibeke kuwe, ngizoshintsha ukucabanga kwakho, uzocabangisa okwami. Into ethandwe uwena iyothandwa yimina, into ezondwe uwena iyobe izondwe yimina. Yingakho uShembe ethi masithandaza akufanele umthandazo wakho uze uqede ungashongo ukuthi Nkosi ngicela Shembe oyingcwele ungibheke ungithande, ngoba uma uthandwe uShembe ngisho ukuthi unezonenga kanani ezulwini uyangena, ngoba ezulwini uShembe ufaka abantu abathandwe nguye.
ungakwenza konke umenzela izinto ezinhle, uma engakuthandanga uyaqhubeka ungangeni ezulwini. UShembe-ke uma ethanda umuntu, igama lakhe uShembe uzenzile. Uma ethanda umuntu akabheki isono umuntu. Uyakuthanda nje uShembe, ngisho ukuthi unezono, abantu abayibabazayo, futhi uShembe akakwazi ukuvinjwa abantu ukuthi angakuthandi. Kunabantu uShembe abathandayo, abantu abangabafuni, ngoba uShembe uzenzile. uShembe into efika kuye uyenza ngendlela acabanga ngayo, ngoba uShembe akabukiso kwenyama, akabuki ngenyama, akabukiso komuntu. Usho ukuthi singakhuluma konke nje ukuthi wasibani bayenza ukuthi nokuthi uShembe futhi ngeze embona ukuthi uShembe ezulwini ngene uyithandwe kaJehova. Uyabona nje basila sikuJulayi, asizofuna into eziningi, sizofuna uthando nokubhalwa nguye encwadini yakhe. Kungenzekani baba singenisa umdedele sukela mhla ka-1 Julayi senza zonke izinto, kwenziwa nenkonzo esihle nazo zonke iy'nkonzo ey'khona lapha esontweni, egcina konke kukhona umuntu engabhalwa. Kuyenzeka ungabhalwa, into eyenza ukuthi ungabhalwa kukanje. Uyabo izinto zaleli bandla. Yebo. uShembe usebenzela umoya, kodwa futhi nenyama wayifaka, ngoba kunezinto ekudinga ukuthi uza kubhalwe kuzo. Uyabona nje namhlanje usuku lemgidi. Yebo. Angiyile emgidini. Yebo. Uthi abantu abayemgidini. Manje angikwazi mina ukubhalwa emgidini ngingayini. Kodwa angakwazi yena ukwenza lokho, ngoba yena angeke lokho kube isinqumo sami ngithi mina njengoba ngingayile emgidini uShembe uzongibhala emgidini. No, kodwa yena njengoba ngithi yena unguzenzile, ukwazi ukwenza into ethandwa uyena, angavinjwa umuntu futhi. Yingakho nje ngikhuluma ngokuthanda kwakhe umuntu. uShembe ukwazi ukuthanda umuntu ngisho abantu bengathandi ukuthi amthande uShembe lo muntu. Angibuye back-ke ngibuyele kwi-topic yethu. Laba bantu engikhuluma ngabe ngithi ukwazi ukubafica ezulwini besaphila la emhlabeni, uthi uShembe badaleka kanje. uShembe uNkulunkulu wathi uma efika enhlangakazi ezomgcoba emguqule emenza uNkulunkulu, wafika nebandla lengilosi. uNkulunkulu akahambi yedwa, njengoba ubone nje uShembe mayahamba endaweni ubona amaNazaretha. Yebo. Mayahamba endaweni ubona amaNazaretha. Uthi-ke mayeseqeda uNkulunkulu ukwenza konke lokhu, usethi-ke Shembe leli bandla engifuna ulikhande la emhlabeni elingcwele, ngeke uzokwazi ukulikhanda ulikhandele isekelo salo phezu kwabantu basemhlabeni, abantu basezweni. Useyabuza ubaba mkhulu uthi pho Nkosi ngizokwenza njani? Uthi ubaba mkhulu uthi uNkulunkulu esho kubaba mkhulu uthi ngizowafula leli bandla engifike nalo lezi ngilosi, ngibuyele nohalf ezulwini, uhalf ngushiye kuwe. Siyabuza ubaba mkhulu uthi Nkosi ngoba wena kwaIsrayeli wathatha isinqumo sokuthi awusayikuyibeka iy'ngilosi ziphile nabantu, ngoba kwaIsrayeli abantu iy'ngilosi bayishela, bayiqomisa ezesifazane, ezesilisa zaqomwa intombi zezwe. Ngizozibekaphi lezi iy'ngilosi mina la ngizokwenza ukuthi khona abantu bangaziboni? Uthi uNkulunkulu uzokwenza nje Shembe, ngizokunika zona ebese wena zingaphili kuwe ngenyama le yabantu. Uzozithatha uyifake ey'bongweni ey'thize, uyifake ey'bongweni ey'thize, uyifake. Iyothi uma isizelwe le ngilosi isiyisimo somuntu, ebese ukhiphe ezinye ingilosi kuwena, ngoba mhla izalwa uyobuka la esandleni ukuthi nansi izalwa ingilosi izalwa ezweni elithize. Uyobe usukhipha ezinye zey'ngilosi lezi ey'hlala nawe, bese zihamba ziyofuna lo mfowabo, ziyofuna lo dadewabo, ziyothi uma sezimtholile bese zivuselela uthando lukaShembe olukuze, ebese izikhumbula. Uthi ubaba mkhulu eqeda kumgcoba uNkulunkulu uthi ngazikhumbula, ezisho yena uthi ngazikhumbula ukuthi kwaphakade ngangikhona.
kodwa ubabamkhulu engayikhumbuli kuso sonke lesi sikhathi uNkulunkulu engakamenzi ukuthi abe uNkulunkulu, kodwa wathi mayesemenzile uShembe wenziwe. Abantu ufuna lento bayiqonde, uShembe wenziwe ukuthi abe uNkulunkulu. Awuthi kusinabela lapho ngoba kuningi ukukhuluma okukhona abantu abaphikisana ngakho ukuthi mhlambe wenziwe endlelani kuhamba kufikaphi. uNkulunkulu uma efika phezu kwentaba inhlangakazi njengoba amthuma, lo uNkulunkulu wafika kuShembe phezu kwentaba inhlangakazi yilo uNkulunkulu okuyiyena owakhuluma noSitheya, uSitheya eqeda kugwinya imbali. Yebo. Indaba iqala lapho, ayiqali lapho, yilo uNkulunkulu owakhuluma noMzazela emsusa kwaCeza. Yebo. Yilo uNkulunkulu-ke owakhuluma noSitheya, yilo uNkulunkulu owakhuluma noBhombela emsusa eNtabazo, emletha la ezansi eNatal, emsusa eFree State, emletha la. Yiyo-ke lo uNkulunkulu owafika kuye phezu kwentaba inhlangakazi ezomgcoba. Ithi inkosi inyanga yezulu ithi wakhuluma uNkulunkulu ebeka isandla ekhanda lakhe, uthi wena namhlanje ngizoguqula ngisho imizwa yakho kube imizwa yami mina Jehova, ngizoguqula ngisho ukucabanga kwakho kube ukucabanga kwami mina Jehova, ngizoguqula ngisho amehlo akho ukuthi wena mawubuka umuntu ukwazi ukubona into akade yenza kuthangi nayizolo nazo yenza kusasa. Engakhuphuke kule ntaba inhlangakazi wayeNobuNkulunkulu wayengayena uNkulunkulu. uShembe wazalwa enobuNkulunkulu engeyena uNkulunkulu, kodwa ukwazi ukuthi mayesehleze esihlalweni aguqulwe kupheleliswe ubuNkulunkulu obukuye, buguqulwe benziwe abe uNkulunkulu. Lokho asikuceli kubantu thina amaNazaretha, asidingi futhi ukubonisana nabantu ukuthi uShembe simbize yini ngoNkulunkulu noma singambizi, akekho sidinga ukubonisana naye. Uma umuntu engaboni ukuthi uShembe uNkulunkulu, kuwumsebenzi wethu thina amaNazaretha simenze abone. Uma uNkulunkulu emthandile lowo muntu, siyakwazi thina amaNazaretha uma uShembe asinike wona awutshale kithi ukuthi sikwazi ukuthelela lowo muntu agcine sebona ukuthi uShembe uNkulunkulu. Khumbula-ke uthi khona abantu abalahliwe, abantu bahlukene kathathu la emhlabeni. Khona abantu abaphilayo basesihogweni abayaphila, khona abantu abaphilayo basezulwini baphila la emhlabeni, khona abantu abaphilayo la emhlabeni basezweni. Abothi mhlaba ehambe emhlabeni imoya yabo ibuye izohlala emhlabeni. Bese kukhandeka lento ekuthiwa isipoki. Isipoki sikhandeka ngalolo hlobo lalabo bantu, abantu abangenandawo, abanandabo, ababanga nendawo ethuneni, ababanga nendawo ezulwini, ababanga nendawo ejele, babuye beze la. Manje-ke ufuna ukugade uma uyiNazaretha, ngiyafisa ukuwaqashisa amaNazaretha, ufuna ukugade uma uyiNazaretha ukukhuluma indaba kaShembe nomuntu ongamazi ukuthi umoya wakhe owakuphi. Ngoba ithi inkosi ilanga ithi umuntu wasesihogweni nomuntu wasezulwini, ithi laba bantu babili, ithi lo wasezulwini ithi akakwazi ukukhipha umoya kaLucifer okulo muntu kaLucifer. Ithi kodwa lo wasesihogweni uyakwazi ukungcolisa umntwana kaShembe, akhiphe umoya kaShembe kuye. Ithi angazi lento ukuthi yenzeka kanjani. Ingakho uShembe asha umthetho ukuthi akufanele ukhulume nomuntu, ngizoyibeka kanjani lento, oyiphekule. Ingoba umoya kulowa muntu uzokwazi ukumngcolisa wena, kodwa wena ngeke ukwazi ukukhipha lo moya kuye. Umehluko ulapho. Yingakho uma uyiNazaretha afuna uyigada, ngiyembona ngisho la ko TikTok amaNazaretha akakugade ukudebate indaba kaShembe nabantu bakaLucifer. Awaqaphele ngoba laba bantu abathuka uShembe
nalaba bantu abagxeka uShembe abaphumela obala lento iqale yabadla bengabodwana. Funa abaManazaretha akugada ukuthi lo muntu usithathephi isibindi sokuphumela obala emhlabeni wonke athuka uShembe into enkulu kangaka. Lokho kuyisayini yokuthi lo muntu umoya ombethe unzima kabi. Uma-ke kuzokwenzeka lezi zinto ezenziwa ku TikTok, agcina aManazaretha edibhetha nalaba bantu. Akagadeke leyo nto idinga umuntu oShembe useduze kakhulu kuye, nomoya kaNkulunkulu useduze kakhulu kuye. Ngoba laba bantu bakwazi ukumthuka uShembe phambi kwalo iNazaretha likhuluma naye. Yeah. One, umuntu uma ethuka uShembe kuwe, into yokuqala ezokwenzeka kuwe, umoya uzophenduka. Yebo. Inhliziyo izophenduka. Kunezinto ngalesikhathi nje ekuthuka uShembe uphenduka umoya wakho, sekunento okwenzakala kuye. Ingilozi obungcwele isiyenze njani kuwe isiyahlehla. Uzogcina wena usufana nalomuntu enidibhetha naye indaba kaShembe. Sekunqobile-ke sekwenzeka leyanto eyashiwo inkosi ilanga ukuthi ingilozi yomubi iyakwazi ukungcolisa umntwana kaShembe, aphume uShembe umntwana wakhe. Wazoyisekela mnandi baba Mnyakozo. Khonapho khona uthe asicela umuntu ukuthi uShembe uNkulunkulu, kodwa ke ngoba dusha nasey'nkundleni nakuphi nakuphi ngo-TikTok kuye kube khona ukuphikisana ukuthi lo Shembe wenu asimboni ebhalwe ndawo. Abantu sebakholelwa kakhulu ukuthi kumele kubhalwe phansi yonke into, kodwa simbone ebhalwe ndawo ukuthi niyaqhubeka nokuthi nimbize ngoNkulunkulu. Umuntu onengqondo nokholwayo onoNkulunkulu, ungizwise kahle, umuntu onengqondo, ngoba uma ukholwa kubalulekile ube nengqondo kuqala nje, ngoba uzophatha into ebucayi kakhulu. Inkolo inezinto zakhona ezithi uma ikhulunywa zingakholeki. Lezi zinto uShembe uyazenza. Lezi zinto abaprofeti kwa-Israyeli bethunywe uNkulunkulu babezenza. Ake ngibalule nje okukodwa iBhayibheli elikhuluma ngakho, ukuthi uma kukhulunywa kungakholeki kodwa kwenzeka. uNkulunkulu uthuma uJona ezweni laseNiniva. uJona uthunywa eThashishi, uJona ushona eNiniva. Lithi iBhayibheli wangena emkhumbini uJona, wathi uma esesemkhumbini wasefika uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uma ekuthumile uyakugada, uyakulusa. Uyakulusa nje uthi uhambaphi, ulalaphi, ungenaphi, ngoba ufuna la ulala khona abe isivikelo sakho ngesikhathi ulalayo. Ngalesikhathi uhambe emini abe isihlangu sakho mhla uhambayo. Uma uJona engena emkhunjini, usengena emkhunjini ongayi la uNkulunkulu emthume khona, wasefika uNkulunkulu wathi lo mkhumbi awuyi la uyakhona, ngiyawuqilisa uzoshona phansi. Laba bantu abaphakathi kulo mkhumbi bazofa bonke, ngibabize kuwe. Zase lezi insizwa eziphethe umkhumbi zase zenza unkatho, ngoba umkhumbi ngendlela lithi iBhayibheli wawubhakuza ngayo kwakuphoqa ukuthi ungacwila noma inini. Zase zenza unkatho, unkatho ukulinda, ukungena emlindweni. Zase ingena emlindweni zathandaza uNkulunkulu wazo ezimkhonzayo. Angizazi ukwakwezapho sayikhonza hlobo luni laNkulunkulu. Wayesekhuluma uNkulunkulu kuze ukuthi hambani niyobheka emathunjini omkhumbi khona umuntu engizomfica khona. La ngempela zafica uJona. Uzambuza, ubani wena, usukaphi, uyaphi? Wayeseyicazela ukuthi mina ngiyabaleka, ngiyateta ebusweni bukaNkulunkulu. uNkulunkulu ungithumile, ngiyateta. Sikwenze njani na ngoba kasikwazi? Awuveze ithikithi lakho, waveza ithikithi lakho. Ithikithi impela liya la kuya khona umkhumbi. Wavuma uJona ukuthi kunjenje kungenxa yami. Sikwenze njani? Wayisholo yena uJona wathi ngithatheni ningiphosa olwandle kuze kuphele ngami. Ngoba uNkulunkulu indlebe yakhe ikhona kuyo yonke indawo. Wakuzwa lokho kukhuluma kwakukhulunywa lapho. Bathi uma bemthatha bemphosa olwandle wasethumela inhlanzi. Lithi iBhayibheli wathumela inhlanzi enkulu. Bathi uma bemphosa esifika imgwinyi.
yayisingabisaya la kuya khona umkhumbi, yayisijika inhlanzi, yaya la uJona ethunywe khona uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli yahamba 3 days, kwaba usuku obuthathu nemini entathu, which is 6 days lowo, imini entathu nobusuku obuthathu. Esesifuni senhlanzi, umbuzo wayengafiki ngani? Ingoba wayeNonkulunkulu, ingoba uNkulunkulu wayehleli kuye. Uma uNonkulunkulu ungangena lapho olwandle, uhlale khona 10 days uhlezi olwandle, amanzi angakuhili. Angakuhili amanzi, angakuhili amanzi, uphile 6 days uphila. Ngoba uNonkulunkulu, uNkulunkulu wezinto zonke, uNkulunkulu ukwazi ukwenza into abantu abangakwazi ukuyenza. That's why uShembe kuthiwa uNkulunkulu. uShembe ukwazi ukwenza into abantu abangakwazi ukuyenza, engenziwanga ngisho abaprofeti bakwa-Israyeli. Yingakho-ke ngithi ubuNkulunkulu bukaShembe obubonwa yithina amaNazaretha nabantu abathandwe uyena uNkulunkulu owuShembe, abantu abangayikhathazi ngalokho. Abantu sebeyeke ukunaka indlela zabo zokukholwa kwabo koNkulunkulu babo, sebenakene manje nathi bathi simbizelani uShembe ngoNkulunkulu. Ingoba siyambona, siyamazi ukuthi uNkulunkulu. Abakwazi ukuthi bona bazotshena thina ukuthi uShembe singambizi ngoNkulunkulu. Ngoba mina I'm age of 40 manje, uShembe ngisuke naye ebuncaneni bami. Izinto uShembe asezenze phambi kwami ngibuka, nezinto esengizizwile zikhulunywa ngaye. Angikwazi uShembe ukumbiza ngomfundisi, angikwazi uShembe ukumbiza ngomprofeti, ngoba according iBhayibheli, in my understanding, umprofeti ngichazeliwe ngaye ukuthi umprofeti unamandla angakanani. Umprofeti uhamba agcinephi. Umprofeti akakwazi ukuba sendaweni ezimbili ngesikhathi esisodwa, in my understanding, according iBhayibheli. Manje-ke uShembe ukwazi ukuba sendaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. Angikwazi-ke uShembe ukumehlisa ngimlinganise nomprofeti. uShembe ukwazi ukusuka la emhlabeni ahamba ezulwini. Lokho angiceli ukuthi mhlambe ngikubonisane nomunye umuntu. Uyakuvuma lokho engikushoyo, akakuvumi, it doesn't matter, doesn't care. Ngikhuluma ngento mina eyaziwa yimina, ebonwe yimina, not lowo muntu. Yebo. Ngisho ngathi minamanga okwakhe lokho, mina kuyiqiniso lokho kimi, ngoba ngikhuluma ngento uShembe mina ngihlala naye. uShembe uyafika kimi ngisho ebusuku ngilele. uShembe ngiphume ngihambe ngiyela umhlangano ukhona ngifike ngimbone uShembe. uShembe ngazi izinkulumo zakhe. uShembe ngazi izinto azenzile, ngazi izinto ezikhonjwa kuthiwa lento yayingekho yakhandwa uShembe. Uma ngingangena nje kule nto oqale ngayo, uShembe ukwazi ukuqaqa ifindo lika 10 years iKaizer Chiefs ingayitholi indebe. Wakwazi ukuliqaqa leli findo, waliqaqa ngezwi nangokwenza. Umuntu-ke uShembe ayenze leyo nto front of yena, akakwazi ukuphiliswa womunye umuntu. Manje amaNazaretha akayigade lento yalabantu laba abathuka uShembe. Umuntu uma esuke ethuka uShembe, suke kunomoya onzima kabi osukumngene. Uma-ke uzoya kobhekana nalabo bantu, must bifanele uqala enkosini unyazi lwezulu, umbikele baba, sengikhathele laba bantu abakuthuka lapho. Ngicela ungiphe umendo wendlela, ngifuna ukuya kubona laba bantu ngiyobahlasela. Ngicela ungiphe umoya wakho, ngoba awukwazi ukuyobhekana nedimoni umoya kaShembe ungenawo, uzolimala. Yebo. Ngoba idimoni lizovela ukutshela izinto ongakazi uzizwe ikhuluma la. Lithi uyazi nithi lapha ebuhleni khona ukuthi. Uyazi ni lapha ebuhleni kwenziwa ukuthi. Njengoba bethu uShembe uthwala ngabantu nje. Uma kungenawo umoya kaShembe uzohamba wena uye kubantu bafe bakutshele leyo nto. Uma ungenawo umoya kaShembe leyo nto izokwakhela kuwe, ihlale kuwe, sekukulimala kwakho-ke. Ingakho ungayenzi kuleli bandla into ungalithathanga izwi kuShembe. Ngisho ethuma obaba befundisi ethi abayobhabhadisa.
ubanika izwi, uyazi ukuthi usuke banikelana izwi, uyazi ukuthi kulaba abantu abayobabhabhadisa khona abangabantwana bakaLucifer, kodwa uShemba asenqobile iy'nhliziyo zabo, sefuna manje abanike isibusiso sokuthi laba bantu bakwazi abefundisi obaba befundisi ukuyokwazi ukumelana nalowa moya kulowa muntu. Uma bebhabhadiswa abantu lapha khona abavuka indlobane, hayi bevuka indlobane nje bengenwe mhlambe woyisemkhulu, abanye kuvuka amadimoni abembethe njengoba ekhalela ukuthi asezogezwa asezowashwa. Angibuyele back, uma-ke uShembe uNkulunkulu ethi uzothatha lezi ngilosi, lezi ngilosi uzoyithatha uyitshale kwaNcube, uyitshale kwabani, uyitshale kwabani, uyitshale kwabani, ithi mayisizele bese uthumela ingilosi ziyoyilanda ibuyize kubo kwazo. Ayihlukanike nomuntu ezalwe yamiselelwa ngayo, uma ikuwe noma ikimi, sengizoba mina ilolu hlobo labantu laba inkosi ilanga eyayikhuluma ngabo, ithi osono kasibalelwa kubo. Laba bantu abawosono kasibalelwa kubo yilaba abantu basezulwini, yilaba abantu abangcwele, labo bantu ingilosi imuwasha njalo ekuseni mayivuka, imuwashela imini, kuthi ntambama imgezele ubusuku. Yenzelani na? Yenza ukuthi njalo uShembe mayifika kuye afika ngasiboni isono asenzile, singahlali uthi inkosi ilanga lowo muntu, uhlobo lalowo muntu mayenza isono, kunokuba sibhalwe kuye, sibhalwa kumuntu ombone esenza. Kulabantu nje abaphila nezono zabanye abantu, ababa nebhadi lokwazi ukubona izono zabanye abantu, asithathe sigcine sesibhalwe kuye. Labo bantu ke bakhona abantu abanjalo. Ngisho ukuthi-ke leyo qale ngayo yakwaBhekabezayo, kaBhekabezayo uShembe usuke ehambisa inkonzo emathuneni. Le nkonzo njengoba esuke eyihambisa emathuneni, usuke eyokhumbula uma umuntu esehambile emhlabeni, ma umuntu ecela esehambile emhlabeni